Ah, ma plate ayi-2. Skipper. Yo, ngawari ngale plate le yeke. Okay. Ungayihoyi le plate yesibini yeke. Oh, no. Masiki. Yo, hayi papa yodwa ndoda hayi. Hayi ngishapha ngisuthi. Uhluthi? Hayi ngisuthi. Ushoba uhlutha. Hayi, mfethu. Akusena space esiswini sami ngidlile. Uhluthi. Okay. Ungathanga uhluthi wena, ungathanga uhluthi. Ungathanga uhluthi na. Yamadoda. Ngibuzele kahle nathi ba awufuna ukutya ngicela wena uhluthi wena. Uhluthi kaloku. Yamadoda. Ukubuze kahle ba masike wangicela wena. Hey papa uhluthi mina beyintshila na space. Ngito uhluthi. Yamadoda.